Siyakubingelela siyakwamukela kumsakazi Nongoma FM kanjalo ke nakuNongoma FM YouTube channel. Mhlonishwa wabantu Mr Fixit asikubingelele sikwamukele emsakazweni. Siyabingelela umsakazi wethu sibingelela nakubalaleli bakho beNongoma FM. Mhlonishwa ukhulume ngezindle ezu300 kade sizethula ikakhulukazi ke lapha endaweni yaseNkunyane wathula usonkontileka okulindele ukuthi ayiqale azakhe siphinde seza lana futhi endaweni yaseNkande nakhona wathula usonkontileka omnikeza izumbulu sika 8 million amarandi ukuba azokwakha izindlu zabantu la endaweni yaseNkanda mhlawumbe ukugoqa nje kona konke lokho cha kwenzekile impela kade sisezansi le eWard 2 and 3 siyothula ucontractor khona kanye sabatshela futhi down to plan ezinye izindlu ezo 3100 khona manje ke sila enkande ngafika la kwenziwa iopen registration of February mangenza udoor to door ayingabona abantu abahleli phandle then sase siyocela ukuthi akuplanwe iproject yalemizi yonke yo41 ade sizothula ku contractor ke khona ozokwakha lezindlu ngesizumbulo esingaphezulu ka8 million rand yona ke sikwenza njengohulumeni kufanele sideliver izindlu sikhipha abantu bakithi endlini zodaka kanesa semjondolo but okubaluleke kakhulu ukuthi simcelile ucontract ukuthi ayisicela ukuthi aliphuthumise lezindlu but over and above kuyiphuthumisa enze isiqiniseko ukuthi uqasha abantu bendawo njengoba nakini lehlala Nkosi siyothula iproject ase Ward 2 nase 17 nase 21 sabacela ucontract ukuthi baqasha abantu bendawo sibabonga ucontract ngoba cha bayalisabelela lelo khwela kunokuthi bafike nabantu babo sibhizike siya deliver izindlu thina owethu umsebenzi lo usinikile ubaba uRamaphosa imali 2.5 billion rand sokuthi sitetemelana ngoba nangonyaka odlulu besinikile u2.7 billion rand sawusebenzisa sawuqeda by February sakha izindlu sayiseqa ngezindlu ezo2000 Kuyazwakala mhlawumbe ke odabeni lokuqasheka kwabantu la ko contractor nizoqinisakisa kanjani nomnyango ngoba siyazi ukuthi kuye kusuka imbhikisho kwesinye isikhathi uthola ukuthi ke o contracts befike nabantu babo kuphela umphakathi awusakwazanga ukuqasheka sifuna ukubeka nje ukuthi selokhu singenile asikazi sihlangabezana naleyo nkinga la ucontract ofika nabantu bakhe nje ngoba sisuke simcelile ukuthi sicela uthatha abantu bendawo ngisho nane inkampani futhi ezomlekelele kwakhene abheka abantu bendawo kunane process yakhona hayi kwenzeka ku smooth kakhulu sifike sayilungisa izinto eziningi njengoba usibiza njengo Mr Fixit hayi seyifixa ngempela izinto kulama department ethu kuyazwakala mhlambe ke thini inhlelo ze human settlement kusuka manje kuyaphambili siyazi ukuthi ke ukhetho selusemo sifuna ukusho nje ukuthi into esiyoyenza emva kwakusasa siyaleka kithi kumasipala engwakhele mina okuthiwa ikwaDukuza kwiLembe district siyothula ama project amabili akhona esokuthi bakhelwa abantu bakhona izindlu nabo ke bona bahlala endaweni zasemjondolo iyona into esizoyenza leyo ngesonto emva kwalokho asifuna ukuphazamisa ukuze nize nikhale nithi siyakhankasa siyagcina ngesonto sesiyobona emva kokhetho uma ngabe sibuyiswa eminyangweni siyabuya masingabuyi futhi asizonde umuntu ngoba hayi sesikwenza konke okusemandleni ethu Mr Fixit bathi ke futhi Mr Service Delivery udeliver kuphela aphinda fixe la okusuke kunenxaka khona mhlonishwa asibuka kakhulu kuyintokozo kakhulu somsakazi Nongoma FM ukuthi siphinde sibe nawe ngalosona namhlanje themba ukuthi ke so diba nalo suku langesonto siyabonga kakhulu umsakazi wethu sibonge nakubalaleli bakho